Mfethu nginaba-ke kulento, ngifuna sikhulume ngemiphakathi yethu cause ngithe ngabuka umfundisi ukuthi ngisho ngathi umphakathi une-darkness engakanani, ngisho ngathi uhamba endaweni edabukisayo, kuthiwa kulo mphakathi bayahlupheka abantu, i-poverty mfethu, this is a poverty-stricken environment. But one thing that fascinates me the most, ukuthi uNkulunkulu uhlezi ereza abantu kulawo ma-communities. Kuhleze kukhona umuntu okuthiwa ungambona esephumelele, uphuma kulowa mphakathi, you know. Uma ucabanga njengamanje, we all know udokotela njengamanje successful, but abantu abefunda naye bayamkhumbula ukuthi yazi lona wayehamba ngecathulo ey'bhobokile esikoleni. Sonke siyamazi umuntu osomabhizinisi ohlonishwayo emphakathini, kodwa kulowo mphakathi bayamusha abantu abamaziyo ukuthi lona wayehlezi edayisa okipikiphu door to door, namhlanje usekule position akuyo. Sonke siyamazi ugogo obekhulisa ingane ngemali yempesheni, namhlanje lezo ngane yi-successful. Why ngisho lento? uNkulunkulu ngisho kungathiwa kumnyama kanjani, kunesphepho esinjani, God's always raising ama-lighthouse kuma-communities. Njengamanje mawukuthi ubuka ongathi impilo yakhe stuck, look around and you'll be amazed ukuthi uNkulunkulu has raised umuntu odlulile esimeni esifanayo naleso odlule kuso. Njengoba usuthukile wena ukuthi impilo yakho ngeke izikwazi ukuphumelela, buka uzothola ukuthi uNkulunkulu sebarezile labo bantu.